Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kanye noThando Nesthembu ubaba Mseleku. Egazi into engiyenzayo kulezi insuku nje noma sekunesikhathi ngenza ile ukuthi ngithathe umbuzo ngiwuphendule because ngishawa isikhathi. Indlela engenza ngayo ihlukile ngenxa yesikhathi. Nangu-ke uDadewe ubuza ukuthi abantu abadala-ke baphi. Sithando sami, kunenye episode la uMacele ehleli nobhuti kababa Mseleku. Ubhuti kababa Mseleku uzobona obaba Mseleku kukhona noMacele. Kule episode uMseleku athi kuyo unumber 5 ayomshada engathathi isikhathi eside yilo uyofika noMacele. Uma nje uMacele kuba khona usisi amthathayo ethi uzoba unumber 5, lowo nje ngeke athathe, angeke ashonele nale uyomshada. Loyo bhuti-ke ubaba Mseleku omtshela lo wathi uyena bhuti wakhe aphilelana naye, ngicabanga ukuthi emndenini. Mase kuba ubaba lo uMseleku ahamba wayokhuluma naye emtshela ngendaba kanumber 5 okuwumkhongi, wamtshela ukuthi-ke ufana nementor yakhe omunye umdala. Mase kuba-ke inkosi yendawo yesigodi abakusona ubaba ekhulume naye. Yilaba-ke abathathe engibabonile engathi badala asebevele ngokwe-TV show. Kodwa into ayichazayo uma ulandela Uthando Nesthembu nezinto abuye ayibhale ku-social media, uyebhale yabo lokho okufana ngathi izibongo, ukuzibongela. Uyebhale laphaya ukuthi impumelelo yakhe yiyo emxabanise nezihlobo zakhe onabantu abadala. Waqhubeka-ke waphila impilo, kodwa seke wavela ubhuti lo kababa uMseleku, ubaba njalo ngithi ubhuti ngoba ubhuti kubaba uMseleku, obekhona nakumembeso kaMakhumalo, ilo ongaphandle lo baba uMseleku. Ubaba uMseleku amtshela ukuthi basamile la. Ubaba-ke futhi lo owafika ngalapho bephandle bengakangeni kaMakhumalo. Yibona abantu-ke aphila nabo ngokuchaza kwakhe ku-TV show. Lapha-ke ku-social media ikhona ividiyo ukuthi angikhumbuli ukuthi beku-last year, ya bekhuluma khona ngokuthi impumelelo iyakwenza ube yisitha emndenini. Ya into efana naleyo sayifaka le video la, saxoxa ngayo, ngathola ama-comment ngenxa yokuthi le platform kuyashintsha into yakhona. Ngavele ngawa-delete ama-video la engakhulumi khona ngize ngiyoqeda. Sezwa kanjalo ukuthi bakhona kodwa baqheliswe ukuthi uyaphumelela. Isayidi laba bomseleku-ke lelo. Bakhona kodwa impumelelo yakhe ibaqhelisile eduze kwakhe. Nakezinye izinto ake yibhale like ukuba yibongo, yabo lokhu akubhalayo uye esho lapha ngasekugcineni ukuthi impumelelo yakhe yamqhatha nomndeni noma nezihlobo. Ngoza ngitholile kahle ukuthi umndeni but esikwaziyo ngaye ube nosisi wakhe, wakhula naye, bekhuliswa ugogo noma bahamba-ke abawu-2 abadala, wasala nosisi wakhe. Kwezihlobo ubhuti lo uvela nesigqoko, uzombona ubaba unesigqoko umanye ama-episode kuThando Nesthembu ufake isigqoko. Mase kuwubaba lo akhulume naye omdala-ke owumkhongi, kube inkosi yendawo. Abantu labo-ke ngeke ngibone ukuthi ba-close naye kubantu, mhlawumbe ngathi bayamsapotha abantu abadala esayidini lakhe. Eyomndeni-ke cha, akaze mhlawumbe simbone ehambe eyongqongqoza kuleli khaya-ke asho ukuthi hhayi mhlawumbe usazobabona kuzoxoxwa because engathi ikhona i-distance ekhona masilalele izinto ayikhulumayo. Cabanga ukuthi leyo mpendulo iphendulekile. Also-ke zithandwa zami, into ofisa ukuyitshela ubaba uMseleku kune-page elithi Musa Mseleku ku-Instagram. Ngizosala Instagram because indaba ya-Facebook mina ngibuye ngihluleke ku-Facebook useli-page seli-fake noma kulona. Ku-Instagram lithi Musa Mseleku. Kulelo page-ke
i-comment eshiya khona ubaba Mseleku uzoyithola. Kungenzeka ukuthi akusiyena o-run-a le page, kodwa imiyalezo eqondene naye noma ubani koliphethe uzomtshela. Ukuze manje kungasali ngithi ngenze njani, ayibo guys niyenzela into engayi-understand, ukuze manje uma ila i-comment kweyamseleku ngathi uyangithuma, yabo. Mayisilana kimi ukhuluma nobaba Mseleku ngathi uyangithuma manje ukuthi okay, angithathe lento oyishilo ngihambe ngiyotshela ubaba Mseleku. Kanti manje ukhona ku-social media lo mmeli makuthi akuyena ophostayo. Lo baba Mseleku wamtshela ukuthi lokhu uyaku-approve, lokhu akaku-approve. Ngesikhathi uyifaka le message yakho uyamncoma laphaya, unembuzo laphaya, nani laphaya. Into ezophendulwa yena mayephendula. Mina ngenza ama-reviews, mina ngiyaxoxa okami ngixoxela wena. Mawungekuthandi futhi ayikho inkinga. Kodwa manje masune-message eqondile ukuthi le eyamayeni, ukhanya yeni ku-Instagram, ukhanya yeni ku-Instagram. Uma ngabe engabe ngisho correct, umbali ngwabe ku-Instagram. uMakhumalo Thobile Makhumalo noma uThobile Khumalo, kodwa uzombona uMakhumalo i-following yakhe ila ko-1 million. Uzobabona ku-Instagram. Ngicabanga ukuthi kuqondile, mhlampe ama-page lawa aba yi-fake angazi kahle, kodwa ngibona ukuthi yibo lapha ku-Instagram. Wenze njani-ke? Usuyobhala noma yini ohlezi ufisa ukubatshela yona eqondene nabo, ngoba mina nje ngiyayixoxela nge-TV show, ngiphinde ngixoxela ukuthi ku-social media kunje. Uma semakuyi-message yamayeni ize kimi, shuthi uyangithuma ukuthi angihambe ngiyomtshela umayeni ukuthi uthi ngaye la kini. Hhayi, kanti mina ngixoxa ngaye, yabo. Makuyi-episode exoxa ngaye nawe futhi masuphendula into esiyixoxayo ngiyakuzwa, kodwa futhi masusho ukuthi mayeni kanjani, ngiyabona ukuthi usukhuluma nomayeni-ke. Mina shuthi mina lana sekufanele ngibe uthuma mina ngithi mayeni nangu usisihle uthi kanje kuwe, kanti wena sisi thatha nje dade umtshele kwi-page lakhe kube lula. Cha, ngicabanga ukuthi kulo nyaka iyangihlula into yaka-YouTube, ngoba ngididwa izinto eziningi. Ngididwa i-social media ngokwayo, ngididwa ama-comments, ngididwa futhi-ke nje ile style esisha sokuthi i-video ikhulume ngenye into, i-comment section ikhuluma ngenye into. Ngiyaxolisa, yimvele obhekene nezinto eziningi okupersonal. Manje mhlawumbe kwangifica nalama-video. Mhlawumbe kube ngidecide ukuyeka ukwenza ama-video ngabe kungcono, ngoba manje hayibo ngithi ngifika la ziyakhala. Mangithi hawu sengikushonini-ke manje lokhu, uyabo. Ngiyabonga-ke support way guys, ngithemba ukuthi udade ngimphendulile. Bakhona abadala kodwa washo ukuthi baqheliswe impumelelo yakhe kubo. Into enze bahlukana impumelelo yakhe. Bye.